Labafana abancane abasafika emculweni kunento enginothisa kubona banokuthi beshaye isiginci mabecula bayishayile iginci. Ngicela ukubakhuthaza kulonto ukuthi benza kahle. Isiginci sibaluleke kakhulu lapha kulamazwe asentshonalanga. Uma ungakwazi ukushaya isiginci awuyilutho la, yabo. Uyogcina ufana namapiyano nje. Namapiyano nje ugcina udlalela ugqugqugqu lobu besound obudlalayo, uyabona. Kubalulekile ukuyishayela isiginci uma umaskandi. Ngiyabakhuthaza kakhulu abafana abancane abathi uma becula beshaya isiginci. Leyo nto ibalulekile kakhulu. Ngiyayithanda. Uyabona. Ngiyayithanda kakhulu bafana bakithi. Into engiyibukile bafana nginithiphise nani, yabo. Yingakho umfazi omnyama babewela, yingakho baphuze ekhemisi babewela, yingakho washila emhlophe babewela, babeshaya isiginci. Isiginci uma umaskandi sibalulekile bafowethu. Njengoba nami ngiwele nesiginci, angilali kusekuseni nje amehlo ebomvu. Angilali. Ngizama ukuyiqeqesha, uyabona. Ukuyiqeqesha ukuthi noma ngelezo ngoma nje ey'ntathu ngikwazi ukuyishaya ngesiginci. Noma kuthiwa ngizophefoma nge-backtrack kodwa isiginci isona esingifaka ey'ntweni, uyabona. Sibaluleke kakhulu bafowethu isiginci. If umaskandi ungakasishaya isiginci, ucula umaskandi ungasishaya isiginci, awuyena nje umaskandi. Usadlala kusemanzi phansi. Kusemanzi phansi. And isiginci sifana exactly bafo ne-sex. Isiginci sifuna ukuthi usithande. Sifuna ukuthi isiginci uyinikeze ufocus umqondo wakho ubeke esigincini. Ngeke ukuthi umpempeze indaba ngapha ukhuluma indaba noma ubhizi nefoni uphinde ufunde isiginci. Kufanele uzame ukuyi-distance no WhatsApp uyi-distance nayo yonke into yasezweni ufocus esigincini. Uyabo. Uzoshaya ke isiginci lapho. Kodwa uma usabhizi nezinto zabantu ucabanga uhamba uhalela izinto zabantu, uhamba umosha izinto zabantu, ubhizi nezindaba zabantu. Angeke usifunde isiginci, yabo. Ingakho nami mangikhuluma ke ngoba ukukhuluma kwami kubalulekile. Njengoba ngila ngeke ngikwazi ukukhuluma ngedwa njengohlanya, kumele ngikhulume nani ningabafowethu. Yabo. Stile ngabafowethu noma ngabe ngilapha phesheya kwezilwandle kodwa ngabafowethu. So ngikhuluma nani bafowethu. Ngikhuthaza abafana abancane, ama-artist onke nje kamaskandi. Shayani isiginci bafowethu. Emazweni asentshonalanga uqualify ngokuthi fanele usishaye isiginci noma uba nogazi ngaleyo nto. Ushaye isiginci. Bese uyacula. Abafana abancane ngenhlanhla bonke bayakwenza lokho. Ngiyababongisa futhi ngiyabakhuthaza ukuthi abaqiniseke kakhulu lapho. Bese ukuthi i-page lami leli ka-Facebook sohlangana kulona. Lokho okunye hayi akulungi. Okwamanje kusahekhiwe ngoba inamba iyashintsha. Uma ushintsha uya kwenye country, inamba iyashintsha ingasebenzi. Bese bethola ithuba abantu lokuthi benza ama-swim swipe noma benza noma ngabe yini enambeni yakho. Uyabo. Lesikhathi benza leyo nto abayenzayo ke bese bethola izinhloso zokuthi bethola ama-message akho asebhenki nani nezinto eziningi nje. Iningi izinto abangazenza abantu ezobugebengu. Ngoba abantu bakithi abamnyama bahamba bebe nabo lobu bumfene. Angazi lobu bumfene ukuthi buvelaphi. Uyabona? Ukuthi ungathiwa wena ubhizi uhekhe ipage lo muntu ngoba edume ufunani uyoshela izintombi. Ushima labungaka abantu buvelaphi. Hambe nihekha ama-page abaculi ngoba nifuna uyoshela izintombi. Ayikwazi ukunqoba manje nizeshelela. Lobu bumfene omungaka nibuthathaphi. Iyacasula leyo nto ukuhekha ama-page. Njengoba ngilapha bafowethu nami ngizosebenza ngisebenzela izingane zami. Uthatha ukuhekha ipage lami bese uyalithatha uhamba ucela imali ngalo noma uhamba udicile isithunzi sami phansi. I-wrong leyo nto. Yabo. I-wrong leyo nto. Kulungile bafowethu yonke into iqondile. Hlanganani lapho nibe moya munye nibekezele mangibuya ziningi izinto ezimnandi ezisazokwenzeka nezinhle ezizokhomba umaskandi ukukhulu kuya phambili. Ziningi futhi izinto zabafowethu engizozeseka ningisupport. Abafowethu abenza izinto ngeqiniso. Noma bengenalo iqiniso bona kodwa mabenze into eneqiniso ngalelo langa ngiyoyisupport. Njengoba ngiyosupport ibhola nje, uyabona. So ngizoqhubeka ngisupport izinto zabafowethu ezinhle neqiniso, ezenze ngeqiniso kodwa kwakhona inkinga ekhona kuleyo nto leyo ucopho ngiyokhuluma futhi ngithi iyabheda le nto ngoba ngisabi lutho. Uyabo? Angisesabi isibhamu, angisabi induku, angisabi ukufa ngemoto, angisabi ukuthakathwa, angisabi lutho. Ayikho nje vele into mina uNkulunkulu uyayithathela nje mina ngesikhathi sakhe. Yabo. Nokweshela futhi angwenqeni. Angiyona le nhlobo ongathi uyiphosela uvula uyiphosela intombazane nje uthi hamba siyakwazi lokho ukuthandisa ibombu, uyabona. Bese uthi uzongiwanga amantombazane. Ngeke mina ungiwake ngomuntu wesifazane. Ngiyayishelela umuntu wesifazane engimdingayo.
angilethelwa nje njengethile, uyabo. Ngiyindoda impela kodwa ayikho nje into abangangivimba ngayo. Ngisho ngalanda umuntu wesifazane muphi uthi hey nakho hey hamba wenza ukuthi sizothi somfaka enkingeni. Ayikho nje into engingagaxeliswa ngayo. Yonke into yami iphelele, ney'moto zami zithelile zonke emgaqweni, uma ngihamba ngizobe ngithelile, ngine-license.